avibrate kahle ahambisane namandla omhlaba. So umhlaba uzizwa ukuthi uphasa i-energy yawo nakwena iyangena ibisiyadlula kwena. Now umugula kulelo sibhedlela uma i-energy yomhlaba ifika kwena ayikwazi ukunqamula kwena iyabreaka, what we call sickness, bese akaphilile kahle. Shothi awukwazi ukukhipha amandla namandla akho awaxhumana namandla omhlaba. Okay. Yeah, noma depressed futhi amandla akho awaxhumene nomhlaba. All right. You are devibrating instead of vibrating. Okay. Into enhle ngokuthi wena uma uvibrate uthi kanje lokho kuletha lento enibiza ukuthi inhlanhla. Ube khona kube ngathi khona into enhle yenzakalile empilweni yakho. Kanti ingenxa ukuthi wena kunokuxhumana phakathi kwakho nomhlaba opure. Leyo nto yenza uphile isikhathi eside, ungalambi, ube noxolo ngaphakathi, ulale kahle, uphuphe izinto ezihambisana nezidingo zakho, hayi neemfuno zakho. Usuthi engilana mhlanje ngiphupha iphupho elihle. Kodwa uma ungavibrate uphupha amaphupho ahambisana nobuhlungu. Now musubheka ke imithetho engcole kaMdali iya contradict Ndlovukazi ne-over spiritualization. Understand ukuthi kunomfefe umfantu elitongeni. Senze ukuthi mangibuka umfantu odonwe sengithi uNkulunkulu ukhuluma nami lana. Ayusikazi Ndlovukazi. Awukhuzuke because you careless. Unoma stressed endlini. Uqhaba kidolo. Ine-cap shift. uNkulunkulu bekuJesus. Cha ngiyabuza phela ngiphendula. Yeah. BekuJesus. Hayi phela uqhuzukile. Okungenza ukuthi uqhuzu wakho, two things are impossible. Careless noma you're severely stressed. Should I vibrate with nature? Uphazamisa in-nature kwi-vibration yakho. Ngoba khona imithetho kaMdali engaphumi. Konke asithathe into simple Ndlovukazi. Uma uhamba emgaqweni unenkanuko yocansi, awu-vibrate with nature. Okay. Yabo, ufocus entweni eyodwa bese udeprive the whole body and the mind and your soul ezindeni. Ubona umuntu osifazane usuyakhala. So ngaleso sikhathi you are out of the cycle of vibration. Awuxhumene nendalo. Uxhumene nezinqondo zomuntu osifazane. Phela. Okay. Ingqondo yakhe egcoleni izinqondo zomuntu osifazane. Yabo. So until izidlule leyo image engqondweni isithombe bese uqala phansi futhi uvibrate. But ihlupha ngento eyodwa lona yenza usuku lakho lungabi mnandi. Kube khona ukuthi uba depressed, kube khona into ekuphethe kaboto ongakwazi ukuyitrace, uzulambile engathi ungalala. It's simple, I'll vibrate. Okay. So what has happened in the Christian world? If failure yamaKristu understand ukuthi why do they feel this way any day? But besuka bethi uNkulunkulu. Now rendering uNkulunkulu a monster indoda embe emsweni ephatha inkemba efaka ingube isketi nehawule ensimbi ehamba ibhanisha abantu iginqa imoto emgaqweni. Abantu these days Ndlovukazi uma sekuthiwa ba obsessed kanjani ngamaphupho, it's shocking. Amanye amaphupho muwabheka i-rapid eye movement kusuke kukuphazima kwehlula like 3 minutes kodwa noma ulilo ngathi uphupho usubonke. Okay. Abangwayini i-disorder one ekudleni udle ukudla okungafanele ukudla. So wena ngesikhathi ulele umzimba was at work trying to break down i-starch, Coca-Cola. Leyo nto ibisi distorta i-nervous system yakho. Once i-nervous system yakho yangasebenza in collaboration with your sleeping pattern, ama images onawo kwi-subconscious mind azolibala into ongazi uzuyibona. Bese uphupha into urubbish, uphuphe ugcola emgaqweni une-accident. Yi-image endala onayo leyo khanda lakho. So manje it's playing itself because iqhamuka from a part of your brain asset ngenxa ukuthi umzimba ugaya ukudla kodwa ulele wena. Okay. Our spiritualization is dangerous. Yeah. Ukuthi uyibona ungene ema-office abantu ufice kuneBhayibheli livuliwe nje livuliwe.
Ayangazi ngiyibona angazi ngene ema-office but bakhona abantu engibabona bevula amabhayibheli not in the offices. Uya kuma-meeting ukuyifite lokho ufite ibhayibheli bethi uzokhevulela yabo. Unale belief yokuthi uma ivula ibhayibheli kanjalo kuzokwehla umoya engcwele no something's not going to happen. Yeah. Into engiyisaba kakhulu engifuna ukuyiqwashisa amaKristu asibe careful ngokuba nehaba ukubona uNkulunkulu in everything ukuthi makuwe udonga lomuzi wakho uthi uNkulunkulu bekhuluma nawe kanti i-foundation of building was lousy wathola iqolo umuntu ongakwazi kwakho waqolayo wasecaleni kuzosilimaza. Ndlovukazi uma mina ngiye ojabula nomama ake ngithi mhlawumbe kwenzeke ngithola usisi ozongipha ucansi bese induku engavuki bese sithi hayi uNkulunkulu bekhuluma Bekafanele kenze lokho. That's rubbish. Yabo baqala nje amaphilisi kaShukela. Yeah. Ngithatha 100 pills okungenzeka isimo sinyeka leso kanti ngesikhathi ngenza into bengifila guilty nginervous. So manje vele kuzokwenzeka. Please be asiyeke ukuhamba sibona uNkulunkulu entweni ezistupid. Ngicela sibela kancane lapha yana endabeni yamaphupho Ndabenhle. Ekuthenini is it like uthi kwesinye isikhathi amaphupho awasho ngokwakho amaphupho awasho lutho kumuntu. No amaphupho significant ngishilo. All right. Kwesinye isikhathi ube careful. Be careful. Okay. Kanti udle kabi, ulele kabi, ulele phezulu kwenhliziyo, ucindezela inhliziyo yakho. There is no circulation. Bese uphupha ama delusions. Yeah. Kanti udepressive kulezo insuku. Bese kuthi ipart ye sadness idominate brain. Ingqondo izo reflector izinto eqhamuka from your sad brain. Okay, so asibe careful. Singathathi yonke into nje ukuthi ayisekuNkulunkulu kuba that is over spiritualizing. Ukuzula imoto yakho kanti you're driving as a dieselman. Yeah. License wathola kaPasadena. So manje abazinto ngazabantu. But lo vele usuke lo muntu eyimele. Athi akushayise phela. Akushayise. Kuthiwa ababhadi lawa akibikanga le moto. Bengasho ube unfortunate you met with an accident. This one you met with an accident. Careless driver. Okay. Ndlovukazi angisho ukuthi izinto azinabo ubuthixo nobuNkulunkulu. Yeah, but every life of God is full of miracles, spiritually. But be careful, don't try to extrapolate God in everything. If you ukuyichazela for abantwana abancane bethu abathanda isigisi. Musu ukuthi umusuhamba every step uNkulunkulu uzothini uNkulunkulu leyo nto ibanga i-disbelief ne lack of faith because uma lezi zinto ingasama manifest uqala bosuthi uNkulunkulu uflathele you are turning God, you are creating God in your own image. So over spiritualization ingozi it can destroy your faith. I didn't read it. Over spiritualization can destroy your faith. You know, kunete kubingelela ushaye ngeilimi wena ngoba kubingelela enkonzweni. Yeah, can I prophesy? Yeah. Bazooka. Can I prophesy? Yes, number one you can. Yeah. Yabona Ndlovukazi. Yeah. Ngizama ukuthi ubungcwele bendalo buhambisa yabona amanzi amandla amanzi axhumene nomhlabathi. Sure. Umhlabathi uhambisana nelanga. Inyanga le enhle babumpele uchaze kahle kabi iqhumene nelanga inobudlelwano obuhle kabi bese bobabili banobudlelwano nolwandle. Ulwandle bese banobudlelwano nani nemifula. All right. So we are all tributaries in this great river of love. Now wena uma ucabanga ukubulala umuntu immediately you are causing havoc ongakaze uzuyibona into your body system. Now ngokuphula imithetho ngemicabanga yakho enobusathane deviation wenza ukuthi umzimba wakho uqala usafarishe. Yeah, by causing the body to constantly suffer you are diseasing the body. Okay. Wakha isifo emzimbeni. Okay. Because izifo they form part of our thought experiences. Uma ucabanga into eyodwa lokuyiphinda phinde yakha isifo engqondweni. All right. Masibe Ndlovukazi fanele after sesidayisile sibheke ingozi. Ubungozi Ndlovukazi
bokuthi over spiritualization iba destroy kanjani abantu abanama mental health issues. Angiphinde ubungozi be over spiritualization kubantu abasufferisha with mental health issues. Okay. Yeah, siyabuya ke mlaleli ngale kuka half past siqhubeka nayo Ndabenhle wakamyeza over spiritualizing ku dangerous. Sikhuthazwa la kuba careful. Ake sizameni ukubheka nempilo zethu nawo konke kufanele sikubheke ukuze sikwazi ukuphila ngendlela ngiyithanda leyo kuvibrate ukuthi nefanele kuhambisana ngikhumbuze into engayifunda kuyangikhuthaza kakhulu asiye ngala sidayise ebese siyabuya ke.